ejwayelekile. Mhlambe ungakusithatha usibeke ngiba sikubone namhlanje ube nomhlangano omkhulu nabaphathi bonke jikelele bomnyango la ebenixoxa khona ke ngokuthi njoba niqala ke manje kulo 7th administration nesuka nibhekephi ikuphi ungasinika kona kwama highlights okuyibona sokubona kuthatha indima enkulu kuyi7th administration. Asibingelele Ntokozo, sizobuya siqhubeke si-implemente ama-policies ukuthi siqhakambise i-primary health care okusho ukuthi sisondeze umnyango wezempilo ebantwini nokuthi sikwazi ukuthi sisheshe siyithole izifo kwi-level yabantu. So enye yezinto ke besixoxa nabaphathi namhlanje ukuthi sizoba nalo isikhathi sokuthi sikhulume ngestrategy kodwa ama-policies ebesiwa implementa sizoqhubeka nawo siwa-implement. Ama-programs ebesinawo sizoqhubeka siwenza ama-programs afana nesibhedlela kubantu, sibaya samadoda, ikhosombe lamajida, iprogram yoqoqoqo lapho esiphuma khona ne-management sihambe nonompilo sivakashela imphakathi sisebenze nonompilo ngoba iyona ndlela leyo ezosiza ukuthi abantu basheshe bathole usizo ukuthi onompilo onesi odokotela sambe nabo sifike nabo emzini yabantu. Ama-programs lawo sizoqhubeka nawo akhona amanye amasha esizowenza ngoba kuzofuna sihlale phansi sixoxe sibone ukuthi kukuphi lapho kufuna siqinise khona ikuphi lapho kufuna siyeke siqale kabusha ngoba phela ukuba umholi kwi-department ne-management esibambisene kuyikona lokho kukwazi ukuvuma ukuthi okunye kusebenzile okunye akusebenzile lokho kungasebenzile siqale phansi. So besixoxa lokho-ke nabaphathi namhlanje ukuthi iy'nhlelo zethu zomnyango wezempilo sizozivuselela kanjani lapho esidinga ukuvuselela khona so that abantu bakithi bakwazi ukuthola usizo lolu abalidingayo. Siyixoxile Ntokozo iy'ndaba ey'ningi including ukuphatheka kabi noma ukungaphatheki kahle kwamanye kwama-patients uma efika emnyangweni wezempilo including ukuthi abanye babasebenzi bezempilo uma ngabe bekhuluma nama-patients ethu ababaphathi kahle ababakhulumisi kahle nokuthi sizokwenze njani ngalolo daba. Sesilixoxa-ke saphinde sakhuluma kodwa ukuthi nabanye ama-patients uma efika emnyangweni wezempilo ayabahlukumeza abasebenzi bezempilo and saxoxa ukuthi kuphi okungafuna sikwenze in relation to that.